uJesu Kristu inkosi. Sesamukele nenzawethu. Ngiyabingelela nami ubaba uMphostoli Dr. Nsibane. Ngibingelela umama uMphostoli Nsibane. Ngibingelela abafundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Ngibingelela omama abakhona, abantu abasha kwiSunday School egameni lenkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kanjalo kakhulu kwenu. Siphambi kaNkulunkulu nje asisize nabehola sempumelelweni, kodwa sizele uNkulunkulu uqobo lwakhe nehonja nendaba ishetha yethu, kodwa sizele uNkulunkulu nokuzoza ukuthi uNkulunkulu nje wesiqoqile nje uqoqele ukuthi senzeni. Ngiyacela kangcono ukuthi sizeni ngaphambili, singahlali nemumva ngoba sigcwele, kodwa sigcwele izinto engathi ziphambili kanjawethu. Singahlali nje esiqhelane ngathi asazani, singabasekhaya sonke. uJesu Kristu inkosi. Ngizocela-ke ngitshela ukuthi wabili ofakazi abazofakaza bazoba nje bahlanu beholwa uNkulunkulu Baba, bazosho ukuthi uNkulunkulu wenzekile bazofaka isikhathi. Ofakazi abazofakaza ngoJesu wethu, uNkulunkulu wethu, umoya ongcwele obuye usilekelela usuku ngosuku. Uyosuka lapha basebenzisa iculo lokuthi bakhona abakhona abazana noJesu.